Kukhona-ke obuzile wabuza-ke ngensangu, ukuthi insangu uma uyiphupha noma uyibona noma uyibhema uma nje isephusheni, lokho kubika ukuthini? Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela ukuthi-ke usubscribe, usilandele yonke indawo. Insangu-ke kuwuphawu oluhle uma uyibhema, okungenzeka ungene izidalwa ezayibhema yona insangu emandulo. Kungenzeka kube kuhle, kubika ukuthi-ke kumele-ke uyithenge, uyisebenzise nempepho uma uphahla, ngoba-ke khona isidalwa ekhaya esasiyibhema. Uma-ke bekunika yona, okusho ukuthi-ke khona isidalwa odinga ukuthi-ke usithengele bese uyibeka emsamo leyo nsangu. Yize-ke abanye bagcina-ke sebeyibhema okwangempela. Uma uyibona itshaliwe, kubikwa ifa lokhokho bakho, okungenzeka kumele-ke uhwebe ngayo ukuze uphumelele insangu. Uma uyibona iningi, lelo phupho lisuke libika impilo enhle futhi ende nomqondo okhaliphile kuwena. Uma-ke ishunqa, insangu ishunqa nje impela, ishunqa intuthu, kahle kahle isuke ishunqa, uyabo? Kubike izinkulumo ozozidala nje wena, kungenzeka kukhona ozokwenza okuzodala iy'nkulumo, yabo? Uma-ke unombuzo ungabuza kwi-comment.